la uhamba uthi uye empini ubungwe bobuso and indaba lezi ndoda indaba zenu osayiphatha phela manje and angazi ukuthi uhambe kanjani empini ngishayile ufana okanye uhlekile aqhamuka phezu komoya owehlisa umoya uyazi webapho awusasazi izulu thini sithi izulu uyaphungula ifoni yazo umuntu angiphungulela la sifuza utshwala uyazi vele buza bapho uyazi webapho hey yabona bapho lento yenza izolo khuluma uyasazi isitshana noma mhlawumbe awasibona isitshana la lento ihamba ngoxa khona lana ngihamba uphethuke kugwembe ukuthi uyabona la ngiyabona kwenzeke lonto ke izolo bapho yenzeka kanjani ngoba phela uyashuthi iyabhala hey bafo inkinga wena kahle uphetha wawungezwa wena bafo mina ngenza umzampuli la na wena bafo wena bafo phela wasukusaka kunje ngizofika ngithi phinda ngilushaye ekhanda lonke bese uyongithelelo lami hawu uyazi bafo into eyenzekayo ke wena bafo ya madoda usutshwala mhlawumbe noma uzobuya ngiphuze ngibulale kithi ulaleleni khawula webafo ufakela nathi bafokela fula phela ndosuke ngithamba ukuthelelo mbuzo ngizoze ngisula ngesithanda phela lalela ya ufika lapha lo mfana kakhumalo wena mfowethu ungifutha lalela ngiyazi ngikhahle yayishaya phela ingqanga ngakufundisa uphathi isitulo lalela phela wena bafana yona into engifuna ukukutshela ufika umfana vele sengihlomile ngilenda yena ngiyibona indaba uyafika nawe uzomhlaba ke ungiyabona ufasha ukuthi ugamtrini ungidlisile wena ugamtrini wena ngithi mina angifake ibhande lokuthi phela ngiqine ngikwazi ukushaya umfana kakhumalo kahlande ungifake ibhande lokuthi ngishaye abafana bakithi esangisho wena konje manje uthi ngikubulale bafo njengamanje bafo baka uyabona ugamtrini kuzomela nje unempendulo eningangikwaleta zona ngikhuluma nje bafo kunephopho la ubulele ngenduku mfana hey mana phela uyabona bafo izolo ngilale ngagezile namandla ngicabanga indaba lokugeza mangikhipha lo mqhele bafo ungathi kuceba ukuyinwele bafo lo mfana ungibulele ngenduku bafo yini bafo usubabaza kangaka ayazi leyo yabona moshawe kanje ikhanda operation uqaqwa konke lapha ngathi enhliziyweni ukuze phela ngathi afusho ukuthi mina ngisazodabula isimoto dabu ikhanda enhliziyo yonke into enyakazayo awukahle bafo kanti inhliziyo ihlala lakuthi awubona umuntu akudlokola kanti ihlala ekhanda kanti inhliziyo iyayihlala ekhaya alithi phela ngamushaye kumqondo ukulimala yonke into enyakazayo ngisho nomphambili awuphumi hayi bafo kuzomela ngenza iplan lokuthi ngibuyele kulo mfana kakhumalo ya mina nginezo next time awe todwa ngathi bayiwe ngoba phela into zami ubhathi awukahle ufake lena uyazi ukuthi lento lena manje ngingesheza isikanda manje angikwazi ukuncedisa ungishayile izaba noma ngathetheka phela akusebenze baba la hamba upheke uphuthu ngoba senze kusukela hamba upheke uphuthu ngoba senze kusukela angithi ngona manje ngile uphuthu ungijayela indlela yahambi yasebenza hawu ethindekeni ya mina ngiyakwazi wena uthabeneke uthi wena ubona kanjani ngibona ukuthi mina nawe sambise lapha khona ngifuna ukuya ngiphethe kanje ngesandla ungitshene ngasho cha bafu uyazi ukuthi umsebenzi wakho ukupheka la ekhaya uthini wena tshela mina ukuthi mina uthi ahambe wakisana ngonokuthula ngabe kuphika ngonokuthula la manje yimi umfazi uqamata alisebenza ekhanda lami bafu ngitshela ukuthi nilibhale ukuthi angishaya abantu bakithi bafu usubheda bafu khuluma into yaphambili okay bafu hawu nehle khuluma ngesoyenza la mina ngibona ukuthi vele umkhokhule ufalo bakho vele kulalo byakho kufe konke lento le lo mncane ngizobona ukuthi ngenze njani uyazi wena bafo wayikhuluma into enza ufancy uyazi lento yenzayo bafo oyikhulumayo bafo iveza ublevers levels yacabanga yena bafo ngendlela engakwazi ukucabanga kanti phela kanti bafo sengishone ngaphakathi ngoba phela kubuhlungu izinwele bafo yini lokungikhumbuza bafo phela sengikhokhile wena bakhulupile yazi mina bangishayekela lento wena kathele bafo mina bafo lokhu ngafika lokhu ngakwazi lokhu sasala ngihlala ngikutshela bafo ama-levels awafani mina nawe yini ke okay manje ithini indaba yakho
Angithi phela mina njengamanje ngifuna ukudla nabo utshwala uyabona. Wena bese uyahamba uyongithathela ishethi lami ngalo uyabona. Leli shethi lami elibezayo uyabona. Uliletha la. Uliyekelele nokuthi ugushi. Ugushi Ugushi bafo ngizazogqoka ugusha bawazi phela. Ya, uyakwazi lokho. Bese ungiphathela ishethi lami ngilinqebe manje. Ngilibanga isiphi? Mina bafo ngibona ukuthi before phela ulibangisa kumele ushiye leli bhande le. Ushiye leli phela. Ukuze uzokwenzani bafuna ukutshela Ngenzela ukuthi mengibheka bafo ngithole nale energy uyabona. Hayi uyabheda wena. Hamba ubheke uphuthu. Hayi, angike la Bafo hamba ubheke uphuthu kuzomele ngidla amasi before ngehla ngiyakakhumana. Ulungiselela ingalo yami. Hey bafufakele la yazi kunalento engizwayo. Like snort? Ya ubamba ifoni wena. Waphakathi. Imini ukamthini. Phela la ndawo okhuluma ngayo isakhona lapho. Hey, sengaqala lapha phela. Siwangasebenzisa izinto zamkhulu. Ngaqamba manga ukuthi ngiyaboniswa. Yebo ngoba ngiqamba manga nje. Angazi oqala phela. Nami ngangithi ngiyachansa kwachanseka. Labafana bakamthelezi befikile labazocela usizo kwemi. Awu, saqumba phansi lokho kodwa. Hayi, ungalandi kakhulu. Ngeke sakhe ngizo highlight ngizothi kwaqa nje. Lokho first yakho yikhindi. Bangifuna mfana omdala kwamthelezi. Uthushayiwe futhi nasempini. Mina ngigaxele. Shubile ngiyeza manje khuleka bye. Usithole lo empangeni. Engazothi madoda lo msebenzi ananingilethele wona la usiye emaphethelweni. Lo mhlolo wenzeke enseleni uzophela. Kusasa lokho kusayo. Kusempondo zankomo nje. Sobe sesiyohlasela ke madoda. Ngifuna ukuthi sihlanganise amadoda nje ekseni. Sibe nemeeting encane. Labafana bakutheza ngifuna ukuthi bedabule. Ikakhulukazi lo mdala ekuthiwa ubhubezi. Angifisi ishone la kusasa esengaphandle. Ngoba uyingozi emphakathini. Qala wadabula. Hayi, Ya ke bhubezi. awukahle wesithole. Uzongifuqe ngamanzi noma mhlawumbe uzokhuluma into eyodwa. Ngifuna ukuhamba phela mina la. Angeke ngihleli lana. Kuyashisa lana endlini. Athi wagogo wakho lamanzi lawo. Awu. Uzokuthiwa nogogo manje unawo bezongigaxa ngo2 liter noma Lalela ngisizele lokho la. Yini kanti? Esizele la lesi spam. Uzongitshela ke namhlanje iqiniso usithathe into spam lesi. Hey, uyabona wejobe mfowethu. Usiyongixolela ukuthi lento engifuna ukukutshela yona angisazi nje lesi spam mina. Usuku lokhu ungikantela la ngifuna iqiniso. Mina ngenze njani? Ufuna ngize mhlawumbe ngigxumeke nginyakaza uzubona ukuthi angiyazi lento okhuluma ngayo. Mina ngiyayazi. Isibhamu usithole nenhlangothi zamaphoyisa kanye nama-fingerprint angwenye lo washona. Leli phoyisa labulawa lapha egarage. Sothola ama-fingerprint akhe la. Manje ke manithola ama-fingerprint lana mina ngembandakanya kanje wena ukhuluma ngamaphoyisa ukhuluma ngesibhamu ufaka nami. Lesi sibhamu sitholakala endlini yakho lesi. Ungangichazela ngaso. Angiyazi lento lo. Shuthi kunomuntu mina la ngibona ukuthi lalela wesithole mfowethu. Kunomuntu mina la ngibona ukuthi uzama ukungibheqa ngobende inyama angayidlanga. Yabona mina indaba yesibhamu angikwazi nokudubula mina. Yabo isibhamu ungisaba kabi. Amampunge lawo. Awu sithole sengenze ngenze njani kanti ukuze ubone lento okhuluma ngayo angiyazi. Azokuthini? Uzongikhulumela iqiniso nje kuba ukuphela. Awu sithole mfowethu. Uyazi sithole mfowethu kuleli viki kumele ngehla ngiyenselele ekhaya. Ngeke ngihlela empangeni ngisebenza wena ufika endlini yami uyabhunga. Nalo yazi ukuthi kuyiqala kanjani ungene endlini yomuntu engazi yani. Uphi walanto ongene ngawo. Ukulandela uwalanti. Ukulandela uwalanti. Awu usho ukuthi into Zokulandela uwalanti. Sithole. Awugadla. Awugadla. Unowalanti wena. Manje kanti kumele ngenze njani? Ngoba ngiyasho ukuthi lesi sibhamu lesi ngabe ngiyazi ukuthi mhlawumbe kukhona okunye ndlela thizeni okutholayo ukuthi cha ubhubesi esakhe lesibhamu.
sasakadabula. Ya injalo indaba. Bongibambisana-ke madoda. Sobonana. Ngeke futhi falakhe ngihamba Ithini manje? sisambile Yashona ingoma ulinda kancane yini manje? isikhathi sihamba ngesikhathi manje. Hayi manani. Yini ngicika lana? Hayi. Hamba la. Ayisibonge phela. Hayi. Sibona manje. Eish. Nasafika manje umntwana. Ah. Lana wena yazi ngitshela ukuthi kwenzakalani ke manje ngiyafika phela njengokutshela kwami ukuthi mangifika lapha ngizofika ngenzeni ngishaye ikhanda phela kulo mfana lo Umbulele ba. ngitshela ukuthi mangifika lapha ngiyambona uyabona umile nawe nokuthula uyabona inhliziyo vele igcwala ibaselela uyabona base ngikhomba sengithi angazi noma ngimanje yiduma noma ilento ade ngiyiphuza umuntu belo ufile umshakazi ungakani ngakwazi noma nyawo bafu uvela kwadubula kunokuthula phela Hey, amikanda phansi ndoda. Sokunjalo. Hawu Ngasho Thola. uzokuthola. Hey, thola kodwa yini manje Hey, ubheza Mana phela sithola Hey, hayi ngimaza into yakho phela yini Ngilimaza umnqondo. Hey wena, ngangengane, uzala.
Was. Mina ambulela mama. Sekuchitheka igazi eliningi ngenxa yomona kanye nesikhwele esingenasidingo. Ngakho-ke lesi isiphetho sempi yothando. Usungaphela amandla, usungaphela umoya, usungaphela amandla, usungaphela umoya, ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini, impi yothando, thina sempini, sempini ngoba thina sempini. Impi yothando, usungaphela amandla, ngoba sempini. Impi yothando, impi yothando ma, impi yothando ma, impi yothando. Impi yothando ma, impi yothando ma, impi yothando. Thina sempini, sempini ngoba thina sempini. Impi yothando, thina sempini. Sempini ngoba thina sempini. Impi yothando, usungaphela ma, usungaphela.